Lapchikwija bumba namagama esithi Ekhaya Jikelele mbukeli ke kwindawo ngendawo kumakhaya ngamakhaya enisibukele kuzo sithi molweni siyanqonqoza kaloku kwaBhaca koMount Freko Qumbu koTsolo komthatha singene emampondweni singene emanqamzeni emacwerheni singene naphakathi kaloku emkhambeni esiphethu sithi molweni siyanamtshela apha enkqubeni kanti ke mbukeli njengoko ke singena kwiyure yethu yesibini ngaphambi kokuba ke sikhabele phambili masiqhobe ngasemva kwamanye amanqaku esiye sawenza kwiyure yokuqala naquka elithi phinde ke wehlelwa lishwangusha umbutho lawulayo ngebelaveki emva kokubhubha kwamalungu awo ebebuya kwindibano ye-ANC eMoses Mabhida eThekwini. Lengozi ke mbukeli yenzeke pha KwaZulu Natal sithi nxeka lokhu kwintsapho sithi tutwini kwabathe bashiyeka ke imiphefumlo kanti ke mbukeli Timlo ukholosa kalubisi ndingunonkanyezi kanyeze nomsantsa phakathi kwezinye uMadlongothi uMazipho uMamshukuma ozondwa ngezakhe izinto ncamagushe kuzo zonke izihlwele ezingqingileyo ningalibali kaloku abancanca khona ibole ematolweni ndithi makube ichosi kubele ndiyama naye uMamtshali. Siyathemba ke mbukeli ukuthi usanethezekile futhi ke usajabule phela ukuhlala kanye nathi lapha ekhaya Jikelele. Phela lona khaya lakho leli alikho ke futhi elinye. Sike sakufikela mbukeli leso sikhathi sokuthi ubone sengathi yonke into othi uyayizama ayilungi. Uthi uyobhala ile nazi uyifail, uphindele uyobhala uphase. Uzama ukuyotesta ngetrack uphinde ufail. Uphume uthi uyomakethe ufuna umsebenzi uvela uhlangabezana nebhodi elikhulu elibhala ukuthi awukho umsebenzi. Uthi usanake lokho nentombi othandana nayo nkosami ivela ithi nje aya ngisakufuna kuvele kuhlukwanwe. Uthi usabheke lokho uthi uyafika endlini mawufika kuvele kuthiwa fihlanisa inkosi abantwana nange sengena. Bese ungazike lapho ukuthi inkosi yami ngizothatha ini ngihlanganise nani. Hayi kusose kuzokhanya mbukela ungalilahli ithemba impilo nje injalo. Igama lami nguNonqoli Mamtshalo kwaMwali sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi la ekhaya Jikelele. Ake sibheke ke ihamba phambili leli hora lethu lesibili. We're very sad that on their way back home in Mpumalanga, these are comrades from the Chief Albert Luthuli sub-region and perished on the road. Liphinde lehlelwa ngumshophi iqembe elibusayo ngempelasonto ngemva kokushona kwamalungu ayo abebuya embuthanweni we-ANC enkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida eThekwini. Lengozi yenzeke KwaZulu Natal. Kuphangalale abayisishagalolunye ngesikhathi ibhasi ebebehamba ngalo liginqika emgwaqeni uR33 phakathi kweFilidi neDumbe enyakatho yeKwaZulu Natal entathakusa namhlanje. Kukholakala ukuthi leli bhasi belibuyele eMpumalanga lisuke emcimbini we-ANC eMoses Mabhida eThekwini nokuyilapho beyethula khona izethembiso zokhetho. Kukholakala ukuthi ibhasi belibhekise amabombo esabelweni eMpumalanga liphuma emcimbini we-ANC wokuthula komqulu wezethembiso zokhetho obubanjelwe enkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida. Isigameko senzeke entathakusa emgwaqeni uR33 phakathi kwaseFilidi naseDumbe. According to a preliminary report, the bus was traveling from the Moses Mabhida Stadium when it overturned. 8 people have so far been confirmed dead and scores injured. Those that are injured have been taken to various hospitals in the area for medical care. Okhulumela i-ANC uMahlengi Bhengu Motsiri uzwakalise ukushaqeka wadlulisa amazwi enduduzo emindenini esemanzini. We're very sad that on their way back home in Mpumalanga, these are comrades from the Chief Albert Luthuli sub-region and perished on the road. They were in a bus. But we do want to say to members of the ANC, condolences. More importantly, we want to say to the communities where they came from, to the families more importantly, immediate families, extended families, their loved ones, their friends, and their closest comrades, that awehlanga lungihlanga. Uphinde waqinisekisa imindeni kanye nabeseka iqembu ukuthi ukhongolose uzosebenza ngokuzikhandla uqinisekisa ukuthi uyalinqoba ukhetho lukazwelonke ukuze uhloniphe impilo yabaphangalele.
Abahlolutyi bezoqoqosho bathi uMzantsi Afrika kufuneka ube neenkqubo ezakunceda ekutshintsheni imeko yezoqoqosho. Bakuthethe oku ngethuba bevakalisa uluvo lwabo emva kokuba umbutho i-ANC ithe thaca uxwebhu lwayo lwezithembiso zolonyulo ngoMgqibelo eThekwini. Eyona nto ke iphambili kwi-ANC kuqinisekisa ukuba kukho amathuba emisebenzi kweli lizwe, ukuvuselela amashishini kwanokujongana neendleko zokuphila. Njengoba nje amabombe ebheke okhethweni oluzokuba ngonhlaba, amaqembu ezombusazwe aphithiza izwe lonke enza izethembiso izoheha abantu kuba bawavotele. Iqembu elibusa i-African National Congress ithembise ukwenza inguquko ezothuthukisa izimboni zakuleli ngenhloso yokusimamisa umnotho. Leli qembu lihlela ukuvikela izimboni zamasu nokweseka amabhizinisi amancane, liphindela ibophezela ekutheni lizoxazulula ingqinamba ezikhona njengamanje kwezamandla nakwezokuthutha. The ANC will drive industrial growth, innovation, and job creation. We will focus on industrialization and re-industrialization. We are the most industrialized country on the African continent. Abezomnotho bathumi ANC ibuye emandleni bese izenze lezi inhlelo kuzoba nezinguquko kwezomnotho kuphinde kuyixazulula inkinga ababhekene nazo abantu bakuleli. If they do this well, we'll get closer to getting the NDP goals for 2030 met. But given where the state of the economy is, you just need to transform the structure of the economy. Omunye umhlaziyi wezomnotho uyavuma ukuthi kumqoka ukwenza lezi nguquko. Many of the things that the president has now promised to be fixed did work before and were broken under an ANC government. Abantu bakuleli bazoya mhlazi ngama-29 nhlaba okhethweni lukazwelonke nokuwukhetho olubukeka lizoba nzima kakhulu. Ogaqele esokuba undunankulu KwaZulu-Natal eqenjini iDA uChris Papaz uthi iqembu lakhe linexazululo zokulungisa inkinga zalesi sifundazwe. Ekhuluma ke nabeyindaba ngaphambi kwenkulumo ebhekiswe esifundazweni kuleli sonto elizayo, uthe iDemocratic Alliance ingaqala ngokubuyisa uzinzo kwezidingonqangi enjengamanzi kanye nogesi. Umemezele izinto eziyishumi abangaqala ngazo ukuyilungisa uma bengangena emandleni kulesi sifundazwe. Iqembu iDA seliphinde kaningi ukuthi lifuna ukugudluza uhulumeni ka-ANC okhethweni oluzayo ngoMeyi. Kodwa ukufeza lokhu bayavuma ukuthi bazodinga ukubambisana ne-IFP ukuhola kulesifundazwe noma bahole ngokubambisana namaqembu uChris Papaz oyimeya yokuqala kumasipala oholwa yi-DA kulesifundazwe, umasipala waseMngeni oseHawiki. Ukholelwa ukuthi angakwazi ukuhlenga isifundazwe kulezi nkinga esibhekene nazo zokuntula kwezidingonqangi. Our province is full of people who want to contribute towards accountability but also rebuilding. In Umgeni, we've established civilian oversight committees and civilian technical expertise who help government free of charge without an interest in the procurement process. UPapaz uthi bazonciphisa amalunga amabhodi ezinkampani zikahulumeni ukuze kube nemali yokuhambisa izidingonqangi. We know that people are enjoying themselves off of public benefit, and this has to change. And I'm sure once we announce the lifestyle and skills audit like we saw in Umgeni, a number of people will conveniently leave because they know what's next. Iqembu lithi ucwaningo lwakamuva abalenzile lukhomba ukuthi ANC izothola 30% wamavoti kulesifundazwe. Will we work with the EFF? No. We're clear on that. Will we work with the ANC? Not in its current form. No. Londi Khadebe, SABC News eThekwini. Indoda ethe yadubula yenzakalisa amapolisa amathathu eyayibizwe ukuba aye kunceda ngethuba kukho abantu abathinjiweyo eCropper Park eBedford View kwiphondo laseGauteng ujulwe ngaphaya kwezitixo. Abahlali bakule ndawo bathi bafumene isikhalazo malunga nenkosikazi nabantwana bayo abavalelwa ngumyeni walibhinqa. Kwaye bathi bakufika kwindawo yesiganeko umrhanelwa wadubula wenzakalisa esalamane zosapho ebesihleli naye endlwini. A 38-year-old man was arrested after he allegedly shot and injured 3 police officers
who responded to a hostage situation on Sunday, the 25th of February 2024, at approximately 7 o'clock in the morning. Police received a complaint about a wife and children who were held hostage by the husband in Cloper Park in Bedfordview. As the police arrived at the scene, the suspect fired shots at them and also shot the family friend who was also inside the house. The SAPS hostage negotiator and task team were summoned to the scene. The suspect released all the other victims and surrendered himself to the police. He was then arrested and will be charged with 4 counts of attempted murder, kidnapping, and assault with intent to cause grievous bodily harm. The injured police officers and the family friend were taken to the nearest medical care center where they are in a serious but stable condition. Abaholi bamazwe ase-Afrika bancome kakhulu amagalelo abe ngumengameli wezwe laseNamibia uHage Geingob enkonzweni ke yokufihla kwakhe namhlanje eVenduk. uGeingob wedlule emhlabeni ngasekuqaleni kwalenyanga emva kokugula ngenxa yomdlavuza. Inkonzo yokufihlwa kobe ngumengameli wezwe laseNamibia uHage Geingob beyihanjelwe nangomengameli abangaphezulu kwama-20 abebeqhamuka emazweni ahlukene alapha eAfrika. Ungqongqoshe uNkosazana Dlamini Zuma obemele umengameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa uchaze uGeingob njengomholi obephokophelele ukuthuthukiswa kwezwekazi lase-Afrika. Dr. Geingob offered so much to the people of Namibia, of our region, the continent and the world. He believed in peace and shared prosperity and was unflinching in pursuit of the Pan-Africanist ideals. President Geingob initiated the Harambee Prosperity Plan 1 and 2, where the stated objective of strengthening effective governance, architecture, the social progression of vulnerable and economic infrastructure advancement for Namibia, as well as enhancement of Namibia's standing in the international arena. Dr. Geingob championed the creation of Namibia's Sovereign Wealth Fund. Umengameli omusha waseNamibia uNangolo Mbumba wethembise ngokuthi uhulumeni wezwe uzoqhubeka lapho kugcine khona obengumengameli uGeingob. Isikhululo sikanomathotholo i-SABC kwekwezi FM ngokubambisana ke nomasipala waseThembisile simambe umsitho wokuqala wenkcubeko phansi kwentetho ethi sikhakhanise ngesikhethu, nto leyo ethetha ukuba zingce ngemvelaphi yakho. Masibone mbukeli konke okuthe kwaqhubeka kulo msitho. Bekusindwe ngobethole emcimbini wokubungaza amasiko ahlukene kumasipala iThembisile kwamhlanga eMpumalanga. Kulo mcimbi osihloko sithi zikhakhazise ngesikhethu, osomabhizinisi abasafufusa banikezwe inkundla yokukhangisa ngemikhiqizo yabo. Business I'm running is an apparel business, so all we do is all about apparel and clothing for everyone. Main ages is between your youth ages mostly. So even exhibitions like this work for us because they give us more exposure around the community and to the relevant older people that want to see us grow. Abathandi bobumnandi nabo babheme bakholwa kulo mcimbi. Ngijabule kakhulu ngijabulela ikwekwezi FM wasilethela umnyanya omkhulu ozengaphana eMpumalanga. Ngijabule kakhulu. Isizwa mnandi sankari sindebele ngoba lisiko lami njengoba bathi ukuthi zikhakhazise ngesiko lakho. Ngiyazikhakhazisa ngesiko lami futhi ngiyasithanda singene ehlizweni. Abahleli bomcimbi bathi inhloso yawo ukubungaza amasiko ahlukene kulo masipala. Ingikhambeli zethu zonke zitshengise ithabo hle, zitshengise ukuthabela umnyanya. Nawuthi uyazwa njenganje kuhloko mangenye indlela itatawini leSolomon Mahlangu zitshengisa ukuthabela umnyanya ngoba zifumene ithuba lokuthi zihlangane nabavuma ababathandako ngobuduze, abosobukhwara ababathandako ngobuduze, kuthi ngale kwalapho kodwa kwaba nethuba lokuthi bakwazi ukuthabela nakumvumo. Konke lokho kwenzeka ngegama lekwekwezi FM. Ngenxa yesasasa lawo kulonyaka kuthenjwa ukuthi usuzobanjwa minyaka yonke. Mbukeli ke ngaphambi kokuba uphume uye naphina qiniseka into kubana uxhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu. Rhabula ungafinci.
Sesifile mphela ndaba lempilo yababa njengenhlaba. Wazini ngoba isiqela somphefumulo uyibuza imibuzo nawe ngekukwazi ukuyiphendula. Mina ubaba ngikhule ngamazo mangimbuza kuthiwa siyohlangana kwelisayo inhliziyo yami babhlungu mangizwe inyingane ezimemeza ubaba bazo. Kazi mina ngiyokwazi lapho kuba ngibaba ngakazi ngaba naye empilweni yami. Kumina ubhlungu sekwakhela ngaphakathi ngiyazama ukujabula kodwa ngiyehluleka. Nabangani bayangibalekela emathandweni ngiyahluleka. Impumelelo ngiyayijaha kodwa naye yangibalekela. Jesu ngiyacela saluse ungithethelela kuwe ngiyakhuleka. Nkosi simakade nami ngiyacela ngifana njengezinye ingane nami ngijabule. Sekuyisikhathi ngijahana nenjabulo kodwa angiyitholi. Simakade sesifikile emphela ndaba kudilika izindaba lempilo yababa njengenhlaba. Wazini ngoba isiqela somphefumulo uyibuza imibuzo nawe ngekukwazi ukuyiphendula. Okubulala inyama kokwazi ukubulala umphefumulo. Sonke siyazi ukuthi awishiyeli sigovusile. Kunoba babafe baphila bayaphila kodwa ingane zilala zidla imbuya ngothi ekhaya imali akayithumelile kodwa umbali imali yekhanda sekayitholile. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Mbukeli noma ikhathi ziqhubeka ziguquka kodwa into esavamile yiqhaza elibanjwa ngabantu bobulilo bahlukahlukene emndenini. Kuyaziwa nje eindaweni zasemakhaya ukuthi ngempela yini umsebenzi womuntu wesifazane noma owesilisa. Sibheka ke umsebenzi kamakoti namhlanje osuke ke seshadile ukuthi uyini ngempela. Umphomu Kowu ungowesifazane ke ohlala endaweni yasePitoli obona ithuba lokusiza ke abantu besifazane nomakoti ngokubalungiselela umncindo kanye nesiphuzo sejinja. Wabeke esesungula iMamu Kowu itingi yaMamu Kowu kanye neMamu Kowu Khemer. Futhi nje ke uxoxa nathi ngemikhiqizo yakhe sixhumana naye ke ngeZoom ele ePitoli. Sikubingelele sikwamukele Mpho ohlelweni sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngibonga kakhulu sis wami. I'm so humbled to be here this morning. Thank you so much. Kubonga thina Mpho. Umuntu ongazi nje osekhaya weMpho sicela usichazele ukuthi ke yini le Mamu Kowu ting kanjalo neKhemer le ukuthi uyayenza. So, eating yaga Mamu Kowu is a fermented sorghum. So this is something that's very popular, especially in our communities. The fermented sorghum mabele, where we just use it to make a nice porridge or ukupeka ipapa, you know, the sour mabele pap. And then the khemer is also popular in the communities. It's a ginger khemer. It's a drink popular in funerals, parties, weddings. So, you know, these two products are very close to my heart because when I created them, it was just to bring some relief to the modern women. As a modern woman myself, someone who stays in my suburbs, you know, because my grandmother taught me how to do this. So ugogo wangifundisa ukwenza ikhemer nokwenza iting. So ngabona ukuthi no, there's a gap when you stay in the suburb. You know, most modern women don't know how to do this. Also abanaskati. So mina ngafika ngathi hayi ngizobayenzela, and you know, just to make things easy for them. And so far it has been good and iyangijabulisa kakhulu. Manje weMpho ungasho yini ukuthi nje kuyisociety or emphakathini uma ngabe umakoti ukuthi awukwazi ke ukupheka le khemer, awukwazi ukupheka le ting, igama lakho nje njengomakoti libhekeleleka phansi? Gakulu, because you know us Muslim African families where we come from, mawumakoti kufanele ukwazi ukupheka or ukupheka, you know, with big pots or just to cater for the family and to impress ama in-laws wako. So with this product, I'm also just making it easy for the modern makoti and the lazy makoti, you know, those ones who don't even know where to start, to say, here is a product izokusiza ama in-laws wakho mebeza for ama long weekend, ama Easter weekend, eating yaga Mamu Kowu ikhona, ikhamera ikhona. All you do, it's easy to prepare and the khamera is ready to drink. So this is also just bringing a great relief to the modern women. Uma ngabe ke usuyenzile weMpho iting kanye nekhamera ke kuvamise ukuthatha isikhathi esingakanani ke ukuthi ke kulungele ukuthi kudliwe?
ukhuluma nokuthi ukusenza, how long does it take for me to prepare the thing? Uma ngabe usuyiprepareile ke iting yakho nehemeri and then nabe sengiyayi-order, uma ifika kimi ngingayuza like for a week or kumele ngime kancane or ngakwazi ukuyisebenzisa immediately noma mhlambe after a week izobe simoshakele njalo njalo? Oh yes, so these two products are actually one of those you need to use immediately because the thing is already fermented, right? So mawithola kimi i-ready ukuthi mawufika ekhaya ungapheka umdoko wakho or ungapheka isawa pap yakho nehemeri is ready to drink. So immediately when you receive ama products wakho, use them. Don't put them in the fridge for a long time. They are those delicacies that you have to use immediately, not to put for like 6 months every genie. Oh, use them. You must refrigerate, use them so that, you know, because it's something that you must use now, not to put for a long time and say, ngizayibona later. Kufanele mawusithola usebenzise. So ke isiphi nje wempho isikhathi sonyaka ongathi cha uyabona ke makulesi sikhathi ama order ngena nganingi yini futhi ke isizathu salokho? I think for me, this business is so beautiful because every day abantu badla umdoko. You know, that's the nice thing about it. Abantu bayadla ipapa every day. So it doesn't really have, I would say, a peak time. But last year December was a great time because during December kunemishato, you know, baptism, so many things, weddings, you know, I'm a baby shower, none. So December was a good month for me last year. But I would say these two products also, the whole year. People can buy the whole year because there's always a party, a wedding, baby shower, Ekhaya. So I just make good business all year long, but I think last year December was one of my greatest seasons ukuthengisa. Manje wempho nje ubusho nawe ukuthi nje bekumatasa kakhulu ke ngoDecember, mhlawumbe bakhona nabantu osebenzisana nabo noma basebenza ngaphansi kwakho ke kuleli business lakho? For now ngoba ngisebenzele ekhaya umyeni wami uyangisiza kakhulu nabantwana bami. So we are slowly growing, but for now ngisebenza nobaba ekhaya nabantwana bayangisiza. But you know, the vision is there that, you know, I need to expand, you know, later on have an African cuisine restaurant where we sell eating, you know, inyama yenhloko, you know, things like muhodu, motwana, things like that, you know. So manje I'm still growing, but I'm so grateful ukuthi umdeni wami uyangisiza kule business. But once I grow, I'm sure a lot of people will get employment because the vision is there and we are really growing. So I'm so excited and looking forward to the future. Wempho njengoba ukhuluma nje ukuthi ke ngiyayibona ihemera yakho nentingi yakho okudayisa ukuthi kufanele ngu-order ke mangudinga. Mhlambe uke wacabanga nje ukuthi mhlambe noma ungabamba ama-class mhlambe njengoba una ubushile ekuqaleni ukuthi o-modern wives abakwazi lokhu nawe lesi skill sadluliswa kwezidluliswa ugogo. Mhlambe ungakubona in the future maybe ucabanga ukuthi u-explore ukuthi mhlambe ubambe nje ama-class ey'ndaweni ezahlukahlukene abantu beze khona ubafundise ngokwenza le hemeri kanjalo ke nje ke naleyo jinja leyo ukuze mhlambe umuntu noma engekho ePitoli sengihamba sengiya kwenye indawo ngikwazi ukuthi mase ngifikile ngikwazi ukwenza njalo njalo nanokuthi nje sedlulise izikile esinazo kwabanye abantu for generations and generations to come ukuthi kungapheli ngompho ukwazi ukwenza ihemeri ngoba ifundiswa ugogo ngoba njengoba uchaza na ukuthi o-modern wives abasakwazi manje ukwenza lezi zinto okusho ukuthi njengoba bengakwazi nje abakwazi ukudlulisa leso skill ey'nganeni zabo. So I love what you just asked me now. I was just having a conversation nomunye umama uhlala ePotchefstroom wathi wangifonela wathi Mpho yazi ngiyayithanda ibhizinisi yakho. I love what you're doing and I also want to do the same because I'm unemployed. And I actually encouraged her because it's not like as abantu besifazane siyalwa we are in competition. No, I really love doing women empowerment sessions where encourage abomama kakhulu ukuthi, you know, start where you are, start with what you have. It doesn't have ukuthi ibe iting nehemeri. Yes, you can do that, but it doesn't have to be that. Whatever you have, there are a lot of women who do business with, you know, babagamakuku, abanye bathengisa ama-acha njalo njalo. So it's in my heart ukuthi abantu abomama, abantu basifazane
bazenzele izinto. You know, we need to stand up for ourselves and do things. It's so encouraging ukubona abomama bayenza izinto ezinhle. So yes, it's also in the pipeline. One of the things I would like to do to teach women, not only to empower them, but to give them that skill so that with the rate of unemployment, you know, a lot of abomama basekhaya. So this is the business you can do while you are at home. Uzenzele ifamily yakho, uzenzele eating yakho, and then ukwazi ukunakekela umndeni wakho. Umpho hayi sikufisela konke okuhle sengathi nje ibusiness lakho lingaqhubeka dlondlobale liqhubekele phambili ngoba siyabona impela ukuthi cha uyinikele kulomsebenzi. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Abantu ke abafisa ukuxhumana nawe Mpho bangakuthola kuphi? Ngiyazi ukuthi mhlawumbe bakhona bangathi mangifuna uku-order nami nginomcimbi ozayo ngidinga uku-order kuMpho noma nje ngifuna ukuxoxisana naye ukuthi angi-advise bangakuthola kanjani? And you can go social media siswam. I'm visible on social media. Mpomuko on Facebook. Nasa Instagram kona Mpomuko, and I have a page. Glow Ministries in kona nalapo. So or they can send me an email mpom.muko@gmail.com. Sibonga kakhulu ke sisi sikufisela usuku oluhle. Ngiyabonga kakhulu siswam. Lewo ke mbukele bekuMpho Muko esixoxela ke ngomsebenzi wakhe omuhle wokusiza omakoti nabantu nje besifazane ngamakhono athile okulungisa ukudla. Sithi ke qu 8 kodwa mangabe sibuya mbukeli ukhona kumahlalela uzosinikeza inkondlo ungalingeke uphuthelwe. Kubeli igama lesiteji lapha ekhaya Jikelele njengamanje ke seyisikhathi sokuthi sithole ke inkondlo yethu ephuma lapha kugubhela ethi umahlalela. Nkosi sengiphinde ngabuya. Ngiyazi singabantwana bakho sinokukukhumbula njalo ukuthi unguNkulunkulu ophilayo masisacela. Sabusiseka sinokuhambela kude nawe. Ngalomkhuleko wami ngithi Nkosi vula konke okuvaliwe. Uyakhala umahlalela. Uthi akasiboni nje isidingo sokujabulela ukungena onyakeni omusha uma inkinga zisafana nezangonyaka odlule. Uthi ukhuleka kanjani umkhuleko omusha umdala wangonyaka odlule ungakaphenduleki. Wathatha amaphepha akho kofuna umsebenzi wagodle ekhwapheni wase wakha isihibe sentambo waphuma ngomnyango ngathi uyisaphi intambo angithi wena uthe uyofuna umsebenzi. Wathi ngalamaphepha ngiyofuna umsebenzi uma ngingawutholi le ntambo mina ngizoyitholela umsebenzi. Uthi usaphila ngokucela emarobotini akafuni imali noma ukudla makungakho nongamupha amathuba omsebenzi baba ngabe umncedile noma kungenana amenzela amakhopha ama-CV ngabe umncedile. Uthi wake wazama ukuyofuna umsebenzi sanda qeda isikole abaqashi bamfuna iziqu manje usefundile uneziqu ufuna umsebenzi abaqashi sebemfuna isipiliyoni yena kanaso isipiliyoni sokusebenza isipiliyoni akanase sokufuna umsebenzi ngoba isiyishumi iminyaka ihlala ekhaya engasebenzi. Uthe ngoba mawungasebenzi abantu mayitsheti nasekhanda akakusebenzi. Ngathi cha mntaka baba uNkulunkulu usithanda sonke wathi ayikho leyo nto uma kunjalo kwenzakala kanjani ukuthi kunomuntu okwazi ukuphuza 100,000 ngobusuku obodwa mina ngisahlolwa nje 100 rand wempuphu lo nkulunkulu wona wakho gubhela uyakhetha mani. Ngathi akukhulunywa kanjalo ngizokukhulekela ntambama wathi inkinga zami asidinga umkhuleko zidinga imali. Ngathi kuyahlalwa enkosini konke kunesikhathi sakho wathi gubhela ngidinga izinkulumo ezakhaya ungidinga imali. Wathi wena wazi ukuthi kunzima kangakanani ukubona izingane zakho zendliwa istep father ukhona ushawa amandla okuzondla. Unina wazi kufake kukhiphe enkantolo enze ngathi awondli nje awuthanda. Wathi kuphela mina ngihlupheka ukuhlupheka sekuyimini uqobo. Wathi uyazama ukukhala kwaqatha kunyembezo lodwa kwacaca nje ukuthi usehlupheke kakhulu useshoda nangenyembezi okwakobani ukushoda ngemali uthi uyakhala uphinde ishode nangenyembezi into etholakala mahala. Uthi umuntu nomuntu empilweni uba nobambo lakhe kodwa yena uyasola ukuthi ubambo lakhe usizi ngoba bambathi inguba yodwa nalo. Wathi kuphela ubotshela labangani bakhe abasebenzayo ukuthi bewuphathe kahle umsebenzi ngoba nathi la emakhaya sihleli nje sidinga wona lo msebenzi abawudelelayo. Wathi inkinga ngomuntu masesebenza uyakukhohlwa ukuthi kunjani ukungasebenzi ukhumbula njalo uma engasasebenzi nalezi iziyalo ngenzeka ke ningayithathi ngoba sivela kumuntu ongasebenzi. Nanku umbhalo ngokugubhela chapter 1 verse 1.
Siphinde sikamukele ke mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Uyakhumbula nje mbukeli sisakhula sibuka indiza nama helicopter simemeza sithi sicela isiphathele amaswidi. Sasingazi ukuthi ngubani lo oyishayelayo nanokuthi wenzani ngempela lapha ya phakathi. Namhlanje ke mbukeli sithe nje ake sikulethele umuntu oshayela izindiza. Nophephele emhlane ukuze phela azosigeqela amagula ke ngalomsebenzi awenzayo nanokuthi yini eyamenza wawuthanda. Usibongiseni ke Shandu kuyinjabulo kakhulu ke ukuthi sibe naye lapha ekhaya Jikelele. Sikubingelele sibongiseni sikamukele ekhaya Jikelele. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga ukuthi ningibize nami ukuthi ngizokhuluma namhlanje kusasa. Hayi ngiyaqala mina ukuhlala nepilot like this. Cha sikhona impela khona sibaningi futhi. Yeah. Sibongiseni sacela nje uqale ukusitshele ukuthi usibongiseni uphuma phi. Sibongiseni Shandu ubuye empangeni ekhaya kahle kahle ngakhulela endaweni bathi Senseleni. Ngakhula lapho ngafunda isikole nje ngaze ngayoqeda e-high school. And I am proud to say ukuthi ngafunda eTholokuhle High School. Lapha abantu babecabanga ukuthi abantu ngeke baphume khona. So ngafunda lapho. Yes. So wasibongiseni mina ngiyakhumbula ngisasemncane ngesikhathi ngikhula ke mina kwakukhona ubaba okuthiwa uSosobala owahamba othenga indiza kwaba into enkulu. So ke sathi masixoxelwa ke nathi phela sezingane ukuthi unomuntu othenga indiza mshini. So njalo ke from that time kwase ukuthi makudlula indiza mshini phezulu sibuye phezulu sithi Sosobala ngoba sasazi nje ukuthi umuntu onendiza nje uSosobala. Wena ngesikhathi ukhula luqhamuka lolu thando zonke izingane mazithi mina ngizoba uthisha mina ngizoba wena wawazi ukuthi mina ngifuna ukundizisa ama-fly machine. Ngiyacabanga ukuthi ezinye izinto ziyabekwa ngothando lwaNkulunkulu enhlizweni yomuntu ngendlela akhule ngayo. Ekhaya ke besingenayo amabhanoyi abedlula phezulu ayolanda eRichards Bay. So ezinye izinto uyayithatha nje uyibuke mhlasimbe kumabona kude. Lapho uthola khona intshisekelo yokuthi ubufuna na kube uyipilot. Mina ke ngikhula nje ekhaya Enseleni babengibiza uBhanoyi vele njenge nickname. How? Ngoba kwakuyinto engihlale ngiyikhuluma njalo. Kanti vele uNkulunkulu uzoneceba ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphumelele. Hawu bakithi siyabonga futhi uNkulunkulu abenalo. Manje wesibongiseni uma ngabe ke usubona ukuthi yiphupho lakho leli uyahamba uyafunda ke kufundelwa phi nje konje uma ufuna ukuthi ena undizise on-fly machine kuphi lapho kufundwa khona nokuthi kudingeka ini? Hayi asiqala la ngendaba zeimfundo. I-physical science and maths ne-geography iyadingakala kakhulu especially uma uzoba umuntu ozocela isponsor einkampanini thizeni. Yes. Zikhona ke kodwa izikole lapho umuntu angandiza khona. Ngalesi sikhathi mina ngaqala ngaso zazingekho eningi. Njengamanje sizubanzi zigcwele yonke indawo. NaseThekwini zikhona, eGoli zikhona, Cape Town zikhona. Ngiyacabanga ukuthi yonke into manje ngoba phela i-internet isindlondlobele kakhulu. Abantu ukuthi kulula ukuthi abantu bayekwazi ukuthi bayingenele bona. Ku-internet uyakwazi ukuchecka nje ama-flying school lapho umuntu ahlala ngakhona. Manje wathola isponsor? Ngathola isponsor kwakuyinini kwaku-2004. Ngisebenzela inkampani bathi South African Civil Aviation Authority. Babefuna abantu kahle kahle abazoba ama-cadet bebezoqala ku-aviation ngoba phela abantu abamnyama namanje kuseyinkinga ukuthi asibaningi. So kwaqala lapho ke ngaba nenhlanhla ukuthi eKZN kwachoose mina ke ukuthi ngiyo represent iKZN under the cadet pilot program yakhona. Then from there ke today this is where you are. Hayi cha ngakho konke phela kwempilo sadlula ke saze safika lapha. Yes. So ungathi nje ke kuleso sikhathi before then namanje kulolu hambo lwakho lokuthi uzobe yipilot ikuphi mhlawumbe wabhekana nakho kwathi kubanzinyana kodwa hayi futhi waphinde wadlula kukho ngathi mhlawumbe omunye umuntu ongathi usafuna ukuhamba lolu hambo izinto ongamele ukuthi ayilindele. Iqiniso lokuthi ngoba vele sibancane zikhona igigaba ekhona endleleni. Ngoba umuntu mekubuka ukubuka nje uba yilento oyiyona. Akakubukeli ngezandla zakho ukuthi izandla zakho zigudi kangakanani. So ukuhamba kwesikhathi bakubona ngoba uyilento oyiyona. Kodwa ukuhamba kwesikhathi izandla zayikhulumela. Ngenhlanhla ke izandla siphiwe uNkulunkulu. So there comes a time ukuthi uma usuhambile lesi stage engikuso mina
izandla seziyayikhulumela. Yeah. So indaba yebala kulelu lomkhakha iyona inkinga kakhulu. Inkinga kakhulu ya. Nanokuthi nje umuphi umsebenzi mhlawumbe osuwenzile noma usukuphi ke manje njengezinga nje lokusebenza usuflyele kuphi nanokuthi iziphi mhlawumbe inkampani nje like nje usithi entice. Akuningi ngiyacanga ukuthi mhlasimpe sodinga isikhathi. Yeah. Ngeke ngasebenzela amaphoyisa for about 6 years. Ngasebenzela Ultimate Heli lapho engikhona njengamanje. And then briefly ngashiya Ultimate Heli ngasebenza eEscom. eEscom inama helicopter ke awu7 abenza khona ama power lines and ba fixe futhi ugesi ube urun. So thina sithatha abantu ngolayini sihambe sobeka kulayini. So ngithe mase ngikhathele ngaphinde ngabuyela Ultimate Heli. Into esenzayo manje we are doing sub-Antarctic operations. Lapho esenza khona ama islands under i-Department of Environmental Affairs. Lapho esihamba khona Maroon Island, Gulf Island and Antarctica as well. So ngenza khona i-flying nabantu engisebenza nabo abangaphansi kwami khona kuleyo nkampani engisenza kuwe khona Ultimate Heli. Manje wewe Sibongiseni akuthusini. Awethuki noma usuze wajwayele mhlawumbe usaqala unakho ukuthuka. Mengisaqala ngangithuka impela ngengiqamba manga. But I mean so it's almost 20 years manje umuntu ekhona kulomkhakha so uvalo alisekho ake ngisho njalo. So i-safety yethu ne-training esiyenzayo iyona esenza ukuthi sikwazi ukuthi sikhuleke. So nje ungathini ke kumuntu mhlawumbe ofisa na ungena kulomkhakha naye ofisayo ukuthi ayibone ndizisa ama helicopter njalo njalo ngama-advisor kanjani? Ilula. Yeah. Grade 11, grade 12. Yeah. Ungadlali. Yeah. Isikhathi angeke simele wena. Abantu labo ozobufunda nabo grade 11, grade 12. Mhla simple uzowazi 1% yabo after i-matric. So lo 2 years mozoqala ukuthi uhlalele ufunde uyimisele. I-life ngaphandle ko-matric ibalula. Yeah. Nokuthi unaye kakhulu abangani. Ukuyimisela nemvelaphi yakho iyona into ezokusiza kakhulu empilweni. Inhlonipho is across the board in the entire world. So uma uzohlonipha abantu kwaZulu, uhlonipha abantu eCape Town, nase South Sudan lapho ke ngasebenza khona. Nakhona futhi inhlonipho iyafana. Noma ungaya eDubai, ufike uyithobe bomuntu. So imfundiso yasekhaya iyona ngacabanga ukuthi engabuka as a commodity. Yes. Yeah. Okay, sibonga kakhulu ke Sibongiseni ukuthi ke usivakashele la ekhaya Jikelele hayi sizwe elikhulu impela. Uma ngabe mhlawumbe abantu bafisa ukwazi kakhulukazi ngale ufuna nje ukubuza imibuzo noma mhlawumbe bafuna ukuthola indawo nezikole lapha abangaya khona njalo njalo mhlawumbe khona lapho abangaxhumana khona nawe or mhlawumbe ungabatshela ama website abangena kuwo bawabheka. Yebo, bangahamba nje bo check page lami ku Instagram bafo_aviator. Okay. And then nilinye futhi ku TikTok. Same username bafo_aviator. Bazongithola nje ngiyibhedela lapho. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sifisele konke okuhle nje ohambeni lwakho. Sengathi nje ngahlezi uphumelele ngazo zonke izikhathi. Siyabonga. Umbukeli ke lowo ke besixoxisana naye uSibongiseni Shandu ke ondizisa ke indiza enophephele emhlanje. Besixoxisana nje naye ukuthi asixoxele ukuthi kunjani kulomkhakha nokuthi yini edingekayo. Sisiquke 8 lo mangabe sibuya ke mbukeli sobe singene ehoreni lethu lokugcina nci. Ungalingeke unyakaze.